Ezindabeni zeSambane News sibika udaba oluthi owesifazane uncoma i-ANC ngokusebenzela abantu baseNingizimu Afrika. Lo wesifazane uthi i-ANC isebenze kanzima buka nje kunemigwaqo yetiyela, izindlu zomxhaso futhi kuyakhanya emphakathini kuno Apollo. Manje uyabuza-ke lo wesifazane ukuthi niyothi nifunani i-ANC isebenze kanje. Egcizelela ukuthi nawe njengamanje uthola isibonelelo sika-350 okukhombisa ukusobala ukuthi i-ANC iyasebenza. Awuzweleke lo wesifazane echaza udaba lwakhe. South Africa, ANC iriberekezi, ashili RDP, ashili likontiri, i-RDP likontiri, i-Apollo ashili, ANC iriberekezi,